Sawubona, asenze isinkwa sambila, yabo. Lana-ke ngenza i-coriander, ngihlanganise ne-parsley, ugarlic kanye nerama. Ngase ngifake i-aromat, i-aromat-ke i-clip yakhona ayivelanga. Ngakuhlanganisa kanje, ngase ngilungisa i-chicken. I-chicken ngihlukanise ngesipuna, isikhumba nenyama le nama-muscles noma yini kodwa-ke ya inyama yenkukhu. Izihlukanisa kanjalo nje bese uyifake kanjena-ke, uyifaka ngesipuna bese uhambe kuyiphusha-ke yabo. Kuba mnandi futhi uzobona. So bese-ke mase siqedile, masiqeda la so bese sifake i-spice se-chicken bese siyifaka i-oven. Njengoba ngenza lokhu i-mayonnaise ne-Prego sauce ingoba sivuthiwe ngase ngiyithela ngaphezulu ukuze izoba mnandi kakhulu. Ngase ngiyiphindisa-ke futhi la sesenze isinkwa sethu. Isinkwa sethu wenze njani? Ugreyitha ummbila. Uma ungenayo i-grater angazi-ke mhlawumbe ungablend ummbila. Bese ulungise nje bese wenza ujeqe. Ufake namafutha. Mina-ke ngiprefer ukufaka amafutha. Omunye umuntu angafaka enye into. Bese-ke uhlanganise laphayana bese uyakubilisa-ke like uyekeke kancane kukhukhumale. Nakho-ke sengikufaka koplastic. Angisayikhulumanga indaba yespinashi. Ispinashi ngiyasipheka naso. Ngizothi uma ngiqeda la. Yabo? Ngase-ke ngenze njani sengiqala ngipheka ispinashi-ke la. And then ispinashi sithi asidingi izinto ey'ningi. Kuwukuthi-ke ispinashi yasazi ukuthi sisuka ku-size 10 siye ku-size 2. Ngiyakutshela. Bese wenza sure ukuthi uyasigcina sivuliwe ngoba wenzela ukuthi aphele amanzi kusona uma sesivuthiwe. Yabo? Sekukuhle-ke manje. Inyama ngathi ishile kodwa imnandi, i-right injena-ke. Ngiyabonga guys, nizame. Bye.